Thina-ke sizohlezi sinale inkinga kwi-Kaizer Chiefs ngoba umqeqeshi esinaye nabantu abaseduze kwakhe asazi noma abazi ukuthi kumele benze njani. You always i-Kaizer Chiefs make yenza isub ikhipha out Christian Sirini egrawundini. Make bakhipha uSirini egrawundini bakhonsisa igoli. Angazi noma abakuboni lokho noma bazi noma yazi ukuthi kumele benze njani. Vele bakhipha uSirini kungena igoli egrawundini njalo wonke amagame angazi noma baboni and bakhipha lo muntu osuke namaphasi lawa aya phambili. So ngesikhathi nikhipha uSirini iChiefs ayisakwazi uku-attack ayisakwazi ukuya phambili ivele idlala into efile kungasekho umuntu. Simple, igame maybe easy. Iscore sithi 1-1. Uyabona ukuthi kanjani? Right. Unocela ebhentshini. Bringa inicele. UNongcobo, unoSirini, unocele. Thatha uMax umbeke ngaphandle. Simple. Dlala igame leya phambili sa attack. Ku-easy. You know ukuthi uno-cross une-yellow card. Mdonse. UnoMiguel ebhentshini. Nangu uMiguel. Donsa uMiguel umfake egrawundini, donsa uCross umbeke ngaphandle, udonsa uDovu umbeke ku-3. Thatha uMiguel umbeke ku-4. Simple. Udlala ibhola leya phambili. Manje kwangena igoli siyaqala uyatatazela kumele wenze ama-sub. Abantu abasondelene nomqeqeshi we-Kaizer Chiefs ne-management ye-Kaizer Chiefs man ayizama ukukhuluma nalo muntu man akayeke ukhipha uChristian Sirini egrawundini kungenasidingo. Asikho isidingo sokukhipha uSirini egrawundini. Lo muntu udlala ibhola leya phambili. Once wakhipha uSirini egrawundini iChiefs iyafa always. Wenza ngey'bomu. And kwi-final uChristian Sirini akadlala i-final iziphele. Sirini akadlala i-final iziphele. And uyeke ukwenza ama-sub wrong. Ucoach we-Chiefs ukwenza ama-sub wrong ungenasidingo. Ama-sub wrong awenzayo. Unabadlali aba-right ebhentshini kodwa akafuni ukucabanga. Yeka le ntwana yaKaNgcobo, Christian Sirini ucele. Bekudlalela ibhola. iChiefs is simple. Inabadlali aba-right. Simbonile uvuma bafethu simbonile uvuma. Bring back Peterson. Naye simbone. Uma ukuthi kanjani abalandeke phela kuMolifeke ikhona intwana. Ifake epalini siyibone nayo. uMiguel uhlalele nebhentshini. UNodove mbuyise ku-3. uMiguel akangena endaweni yakhe. Simple. Kwalimala uDogi. Umlandeleni uEden McCarthy mangabe engadlali. Management ye-Chiefs naye ngathi yenza ngamabomu. Ngathi bayathanda ukubona i-team ingena esweni. Uma ngabheki kule season izophela thina selapha ku-number 13. Because abafuna ukucabanga, abafuna ukubuka izinto ngendlela efanele. uChristian Sirini akadlala igame azayiqeda. iChiefs mangaphuma uSirini ayisakwazi ukuya phambili. iChiefs ayiphambili mangaphuma uSirini ivele ife. Yeke uSirini egrawundini ahlasele. Each and every team yam sub Christian Sirini akekho ngakwazi.